Walala noJohn wena? Ya, ngalala noJohn mfethu, ngangena-choice. Ngilalela. Ya, so ngoba angivule ubutshitshi bami, so ngase ngithola ukuthi ena ngoba waqala wagula wayesibhedlela, so kwaba khona ikhadi lakhe engilitholayo elisho ukuthi unegciwane. So bengicela, Ukuthi wena unegciwane? ya kungaba yinto ekanjalo. Sanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV. Kwesinye isiqephu sikhipha izimfihlo nehlelo noLinksa. Namhlanje sivakashele usisi omncane othi-ke naye unemfihlo afisa ukuyidalula. Sawubona njani? Yebo, sawubona. Ngicela ubingelela ababukeli be-Black Life, usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Sanibonani, ngiqhamuka eBay. Uqhamuka eBay. Okay. La eThekwini ubekwa yini? Ngibekwa esinye isimo ngoba ngifuna ukuzokhipha imfihlo. Le mfihlo isingihluphe kakhulu, ngiyabona ukuthi ngeke ngikwazi ukuhlala nayo kakhulu. Okay. Yebo. Yini imfihlo iqale kanjani izibe imfihlo nje? Ngizoqala ngithi ngokwesimo sasekhaya besingekho right, yabo. So ngagcina ngaba umuntu olala nePakistan. Ulala nePakistan. Olala nePakistani. So ngagcina ngaze ngathola isifo. Okay. Ngenxa yokuthi ngoba ngifuna ukuthola imali yokuthi ngikwazi ukuthi ngithole okuya ngasethunjini nabasekhaya yabo. So iPakistan langiqasha ngoba ngangumuntu ofuna umsebenzi. Isikhathi lengiqasha-ke so ngabona ukuthi nami ngaheheka futhi kalula nje. Ngabona ukuthi nami so mhlampe ingazameka impilo ngoba walala nami. Elokhu enginikeza imali encane, nami ngisajabuliswa imali encane engakwazi ukuyijabulisa ngayo ngaleso sikhathi. So ukulala kwami naye wangikhipha ubutshitshi, wathatha ubuntombi bami. Yo, so wathatha umntombi bakho waphinde futhi wakunikeza igciwane? Yebo. Okay, kwegciwane washo ukuthi yena unegciwane uyagula? Akaze esho, wangifihlela. Wakufihlela? Yebo. So wena uthola kanjani nini? Ngithola ngokuthi ngoba khona la owagula khona wahamba wayesibhedlela. So behambe esibhedlela kanti nami ngizofika. So khona ikhadi-ke engalibona-ke engangilokhu ngimbuza ngalo ukuthi elani. So ngoba ngiyakwazi ukufunda ngagcina sengibona ukuthi elani, ngathola ukuthi unegciwane. Kanti vele akhona amaphilisi awadlayo, belokhu engidida ngawo ukuthi awani. Wangangitshela ukuthi awani mangimbuza, nganganaka futhi nami. So manje-ke ekutholeni umbuzile wamconfront ukuthi hawu? Ngambuza, wagcina esevuma-ke phela ukuthi wayesaba ukungitshela ngoba wayebona ukuthi ngizonishiya, yabo. Ngoba wayebona ukuthi, but uya-understand ukuthi-ke nawakuphuca ubutshitshi wakushiya nento ongayidingi? Aka-understand nje, ubona kuyinto e-right nje yena. Yeah. Le wayenza kumina, akaboni ukuthi kimi kubaluleke kangakanani ukuthi ubutshitshi bami. Akaboni. So manje ngoba uthi ufuna ukuthinta ba? Bengifuna ukuthinta udadewethu angitshelele umama. Usisi omncane noma omdala? Usisi wami omdala. Usisi wakho omdala? Yebo. So yena mawucabanga uzoyithatha kanjani le ndaba? Vele ngiyazi ukuthi uzongijaja. Uzongijaja ngoba vele ngi-wrong. Kwakumele ngoba ekhaya bazi, kwakumele mhlampe ngiqale noma ngikhulume nomunye-ke. Kodwa nami ngokwami ngangibona sengathi ngi-right. Wabona ngathi u-right. So manje-ke uphi-ke lo muntu wangaphandle? Umuntu wangaphandle? Nisathandana noma nisaqhubeka? Anisathandani? No, asisathandani. Manje uke wakucabanga ukuthi-ke na mhlawumbe umvulela i-case yokuthi ukuthelele ngegciwane ebe azi ukuthi uyagula yena? Bengingacabangi ukumvulela. Nje bengingacabangi kahle. Uzomyekelani? Ngoba phela yena bazi ukuthi uyagula. The least adinga kwenza ukuthi akuprotect.
Ngokwami aze ngicabanga kanjalo yabo, mhlawumpe nami bengisadinga umuntu esangibonisa kodwa ngoba aze ngixoxe namuntu. Yabo. Okay, so usisi wakho umuntu onjani? Usisi wami umuntu ngiyamazi, umuntu ojajanayo, ngiyazi. Yajajana. Ya, uzongijaja esho nje ukuthi bengingasho ngani ngize ngenze yonke lento le, yabo. Yo. So uready ukukhuluma naye? Yebo ngiready. Umama yena umuntu onjani? Hey, umama uyashesha ukuzwela, Nkosi yami. Yashesha. Uyashesha ukuzwela. So ucabanga ukuthi uzoyithatha kanjani lezi ndaba mase etshela? Yabo nje ngiyazi mhlawumbe ngakhala ngoba umuntu futhi one-BP, mhlawumbe ngamvuka ngoba ngiyazi ubengayilindele yonke lento kanti futhi ngiyemncane. Wena umagcina ekhaya? Yebo. So ucabanga ukuthi uthumbu wakhe uzoqhamuka nezindaba ekanje kade elindele okukhulu. So uma uthi-ke naduzamela ikhaya, yini le kwenze wafila ngathi fanele uzamela ikhaya? Bebecela kuwena noma kube kwenzekalani? Ingoba bengibona ukuthi umama akasebenzi, wayesebenza emgwaqeni wayeka yabo. Manje ngiyabona sekubuye kulalwe ngophuthu. Manje ngiyabona ukuthi mhlawumpe nami ake ngizame ngokwami, ngabona ukuthi mhlawumpe sekukhona esengazama ngoba ngaqeda isikole ngahlala ekhaya. Ngathi ngiyofuna umsebenzi ngase ngaqondana nesimo esikanjena. Hayi, nosizwa kahle. Yo, okay, sizomthinta udadewabo simazise ngalolu daba, siza ukuthi yena uzothini ngalo. Asimthinte. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza nomama uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Ipharmacy yethu i-141 KE Masinga Road eDurban. Inamba yethu yocingo 062 219 7748. Sithinte njalo ukwazi nokuthola usizo nge-specialist nazo. Asimthinte udadewenu. T's and T's apply. Hello? Njani? Ngiyaphila sisi, unjani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungsta la ka Black Life TV, kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo. Ngihleli nosisi wakho omncane la, uthi kunodaba afisa ukutshela lona. Ungakwazi ukumlalela? Yebo, ngamlalela. Okay, ngiyabonga kakhulu. Ungibambile nje. Hello? Yebo. Ya mfethu, njengoba usuzwile-ke kunodaba engifisa ukudlulisa kuwena. Udaba. Ya, bengicela ukuthi ungidlulisele ngima kulona ngoba sengikhathele lokhu ngithule nayo lento leyo. Ngilalela. Ya mfethu, njengoba uwazi ukuthi singibe sinjani ekhaya yabo. Besibuye silale singadlile, kusho ukuthi lento le bengiyenza nami bengiyenziswa isimo sasekhaya. So ngahamba-ke njengoba uwazi ukuthi ngaqeda isikole, ngahamba ngayofuna umsebenzi nami nje, yabo, ngithi ngiyayizamela. So ngase ngibona ukuthi mhlawumbe angeke kwi-Pakistan uJohn, cathi uyamazi uJohn angithi? uJohn. Ya, uJohn. So uma ngifika kuJohn-ke kwaba umuntu ongithembisa umsebenzi, yabo. So ngaba umuntu ogcina aze alale naye
wavula ubutshitshi bami. Walala noJohn wena? Ya, ngalala noJohn mfethu, ngangena choice. Ngilalela. Ya, so ngoba ngivula ubutshitshi bami, so ngase ngithola ukuthi ena ngoba waqala wagula wayesibhedlela, so kwaba khona ikhadi lakhe engilitholayo elisho ukuthi unegciwane. So bengicela, Ukuthi wena unegciwane? ya kungaba yinto ekanjalo. Hayi sisi, into engayisho kuwe nje mina ukuthi uzoyibona. Yabo nje leyo ukuthi wena ufuna ngitshela uma wakho, ngikutshelele uma wakho mina, ngangingekho mina wokuJohn. Ngangingekho wawufihlela, ngiyayiqala nje naleyo ukuthi uJohn uyena wathatha ubutombi bakho. Kukho konke nje wena. Usungazivumela ukuthi abantu bangaleli bethatha ubutombi bakho. uJohn uhlezi umbone edlala amantombazane kanje endaweni wena wavuma. Jesu. Njengoba mfethu, Mina ungangifaki nkosiyami. njengoba bengishilo wasekuqaleni, nami ngangithi ngenzela ukuthola kwasesiswini. So ngagcina ngaze ngenza lento le mfethu. Ngiyacela cela ukuthi wehlise umoya. Into ebengicela kuwena, ngicela ukuthi ungidlulisele kuma umyalezo ngoba angisazi manje ngizokwenza kanjani, kanti ngikhathele futhi. Yabo, ngoba ngifonele wena, ngikufonele ngoba ngiyazi ukuthi wena omdala, uwena futhi oke kulalele kancane. Angithembisi lutho, ngiyakuzwa ukushoyo. Angithembisi lutho. Ngiyacela Nkosi yami. Angisathanda ukuphila le mpilo engiyiphilayo, kanti futhi sengisesimweni esinzima kakhulu. Ingakho nje usukhetha ukuthi imfihlo yakho uzoyitshela uyoyishele ko-Black Life. Ayikho nami into ebengingayenza, nami ngibone kungcono lokho. Okay sisi, ngiyakuzwa. Ngingabonga kakhulu yazi uma ngase ungidlulisele. Anginankinga, ngizomtshela umzala. Ngiyabonga. Okay, ngizomfonela khona namhlanje. Yebo. Okay. Uzizwa unjani ngoba usukhulumile naye? Nginakho ukusaba. Nginakho futhi ukukhuleka kancane ngoba ngiyazi khona esengimazisile. Yabo, kunokuthi ihlale kumina ngedwa. Ngimuzwa udadewenu ethi uJohn uyamazi ukuthi umuntu odlala amantombazane. Ya, bekumuntu engimaziyo. Nawe waphinda futhi wayoyifaka. Ya. Phew. Bathi-ke ngoba uthi kungaba yinto ekanjalo usuyile neklinikhi wayoyibheka wena? Angakayi. Awakayi? Yebo. So okwamanje usasebenzela phe ukuthi ubonini? Yebo. Okay. Maybe it would be good ukuthi-ke uhambe yabo uye eklinikhi. Yebo. Uyo-check ukuthi-ke nakwenzakalani. Ya, nami ngicabanga. Khona uzoshesha uqale nelokhuza yakhona i-treatment. Yebo. Yeah. So usisi wakho uma ucabanga uzomfonela uma wakho? Engamfonela ngoba bayakhona ukuxoxa naye, so ingakho ngifonele yena ngoba ngiyazi mhlawumbe engamlalela yena. Hayi ngcono-ke. Yo, at least-ke usuza kuphefumule, but-ke sicela ukuthi uhambe-ke naye seklinikhi u-check. Yebo, ngiyabonga. Yo, ngiyazwela-ke babukele emakhaya ukuthi ezinye izimo ziyasiphusha, gcine sesenza into eyi-wrong. Kodwa-ke yena ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu ezazi ukuthi unegciwane akunikeze lona, instead of ukuthi akutshele akhulume iqiniso ukuze nawe ukwazi ukuyikhethela ukuthi ufunani ngeyakho impilo. Kodwa-ke futhi lokho akukho emthethweni and angakwazi usisi uvule icala. Siyabonga kakhulu-ke su-Black Life TV. Please don't forget to share, like and subscribe. The Black Life TV.